Kakhulukazi Brenda Fassie ingathathi kuma yonke xa ngindibiza nonke ndithi amaku kunike galelo asiphelelanga shotu spisa asiphelelanga basisane kaloku sibakhawule nibe ngibesingubo nibaxoye umthika nibanike ithoba bambelelane ngoma ningabadlali indlala ibingamanxile ngoma amathanda ungcuthu lwengoma okwanungale kwaba imvume bezintshiloza zindyondya kutsho kuthile kuthotshe kungqungqe kungqumsela intaba eqha neyabhukazana awu kufakwa njani nakunamadoda zambi ndoda sokwenza nje umkhuleko ukuhamba iprogram yonke isizoqala mase sifika le endlini yakhe yokuphumula sizocula nje kancane nje bese lodwa sicele umfundisi ukunene asikhulekele bese siba endlela igama lenkosi leyo ingaba obedela khona uyasho sindiswa ohlezi uyona akana wesaba lo kuba umhlaba usanya Baba egameni lenkosi yethu Jesu siyabonga ukuthi lo suku oluhlelwe nguwena emaphakadeni luze lwafika. And Lord sesikhona la ukuthi sizoqedelela into wayiqeda singakazalwa. And therefore Lord sicela ukuthi ubukhona bakho ube ubona obuzoqhubha lenkonzo ngokuthula nangesizotha. Lord God Almighty siyakhuleka ukuthi kube khona imbumba kube khona ukuzwana ukulalelana. Lord God Almighty siyakhuleka ukuthi this day should serve as an act of remembrance and uniting the families. Yes, Lord. Baba egameni lenkosi yethu Jesu, the healing process started long ago. Continue nayo, all the speeches, your word, yonke into ezokwenzeka kule ndawo ayenze ukuthi nalowo ebesalimele enhlizweni athole ukusizakala. Siyabonga ukuthi usuzwile futhi ingalo yakho ayifinyeziwe ukuthi ungephulukisa. Baba siyabonga ukuthi uyohamba nathi kuze kube segcineni. Lord, we speak mercies zokudrive nasuka la sisaya endaweni noma sesibuyile yonke into ihambe ngendlela efaneleyo. Egameni lenkosi yethu Jesu we've prayed and we believe. Amen. Amen. Singaphoqelela. Sobonana kwelinye ilizwe kuyabanda ekhaya ukho ngingamele ubone uncumo lwakho sihleli siphele sisiqasulu okwangoku lala lala ngoxolo lala lala ngoxolo lala lala ngoxolo okwangoku lala lala ngoxolo lala
uxolo bengcimba namandla angikholelwa inyembezi azipheli akusafani la mawungekho ubungathela awuyonto ngaphandle kwami awuyonto kwaphela ubungoza andinanto njengoba mkile okwangoku la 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 ngoxolo la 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 ngoxolo la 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 ngoxolo okwangoku la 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 ngoxolo la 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 ngoxolo la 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 ngoxolo. Hey, you used to tell me I would go far, hey. You used to tell me I would be a star, hey. I know you living better where you are, hey. You don't need no ice, you don't need no fancy car, hey. Ngelinye ilanga sizobonana, ngelinye ilanga sizobloma, ngelinye ilanga sizobonana, ngelinye ilanga sizobloma. We don't live forever, we don't live forever, but I know that one day we gon' be together. We don't live forever, we don't live forever. Sobonana kwelinye ilizwe kuyabonda ekhaya ukho ngingavuya ukuvila izwi lakho impilo ibuhlungu awukho okwangoku la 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 ngoxolo la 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 ngoxolo la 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 ngoxolo hey okwangoku la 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 ngoxolo la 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 ngoxolo la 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 ngoxolo okwangoku. Jehovah, Jehovah,
ngazi uPastor Mabaso ukhona yena ezengaphambili azozivulela inkonzo. Now, Pastor Mabaso now. Oh, usalahleka. Hayi, uPastor Mabaso usendleni uyeza. Usalahleka. Ngenhlanhla nje hayi ngiphethe umfundisi wami la, umfundisi kunene. Sizocula nje verse elilodwa emva kwalo. Sicele ubabu kunene azivulele ngomkhuleko. Uthando luka Baba lunje ngolwandle bo lubanzi lujulile luyase kayini bo. Asithandaze. Babe egameni lenkosi yethu Jesu indodana yakho egcotshiweyo ukumazi kusho ukuphila okuphakade. Siyasondela phambi kwesihlalo sobukhosi ngesibindi ngoba siqonda ukuthi wena ungubaba onobubelo nobulungisa osithandayo. Baba sifikile la ukuthi sizoqala lo msebenzi. Sibikile kuwe sasho sacela sanxusa ukuthi ube nathi. Siyazi ukuthi usukhona la ngoba sihlengane ngenxa yegama lakho. Nguwena osihlanganisile wasenza ukuthi sibuthane ngalendlela. Lord, siyakhuleka ke ukuthi program yonke mayiqhubeke kahle, konke kwenziwe kahle. Wonke umuntu ozoparticipate umgcobele lesi sikhathi sokuthi aparticipate. Siyabonga ukuthi sekwenzekile ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu obuyayo masinyane. Amen. Amen. Hayi ngaphandle kokuchitha isikhathi ke ngizocela Muhahabe Thoko eseza ngaphambili masimphakamise ngeculo. Hayi, anginawo amandla. Ngiyanibulisa, ngiyanibonga ukuthi lekelela. Ngivele ngedwa, nami ngibenzi kaNkulunkulu angafuni ukuhamba. Akume babo kuwe, akume babo ube nami
konke kuphelele. Ngibonga nje ukuthi inyathelo. Ya uthi auntie ubonga ukuthi akhone nokuthi inkosi imgcine imphumelelise engesenawo amandla okuza la. U-auntie lo sekusele yena ngapha kwaNkwanyani yena vo. Yes. Now njengoba ekhuluma nje uthi ubonga ukuthi lesi sizwe sibe khona ukuthi size sizosingatha lo msebenzi. Uyanibonga kakhulu, akasenawo amandla kodwa uyakhuleka enkosini ukuthi inkosi ithi kumgcina kancane. Into ayibongayo kakhulu ukuthi aphumelele abe khona la kulo msebenzi. Ake ngithole iculo ngapha. Sisalindele ispeaker sesithathu. Siyabonga kakhulu. Sicele uMasisi Mabaso eze ngaphambili. Masisi Mabaso. Ngibingelele wonke umuntu okhona kule ndawo neyihluphile amakhazi engaka nazosingatha nazoba nathi. Okwami akukuningi. Uzothi nje ngiyabonga dadewethu ukuthi uNkulunkulu akupha amandla okuhamba le journey. Ayikho easy kusese fresh. Ngicabanga ukuthi uJona 6 months eshona. Ukuthi akupha amandla umenzele lo msebenzi omenzele wona. Ukho konke okwenzile kunye nomndeni wakaNkwanyana nibambisene nawo. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu azabe nawe akubusise. Ngiphinde ngithi sibarwami awuqhubeke umoya wakho ulale ngokuthula. Igama lenkosi leyo inqaba uphephe nakhona uyasindiswa ngomwe abantu ngomwe ngilosi Siyabonga kakhulu kuMasisi Mabaso. Ngingene ku-item yesine. Ngibize uNathi
naye ungwakamabaso eseza ngaphambili unathi Mabaso. eseza ngaphambili simphakamise ngeculo. Okay, siyabonga kakhulu. Okushi lo unathi uyena befuze ngabe evule ngomkhuleko futhi akhulumele umndeni wakwaMabaso akekho usasendleleni uyeza. Engizokwenza nje njengo umuntu owayaziwa kakhulu uJoe kwi taxi industry mangabavalele ngaphandle uma kukhona nje oyedwa ongabeka nje amabili amathathu ngaphambi ukuthi sinikeze umndeni wakaNkwanyana wakhona le taxi Okhona ovela ngapha ku taxi industry la umfethu Joe besebenza khona sicela ukuthi avele aphonse itshe esivivaneni kungakanikezwa umndeni wakaNkwanyana oMakhanda. Nango. Sanibona. yebo sanibona Yebo, Yini sawubona. njani? hayi siphila Hayi igama lami uJoe Umlangeni. Hayi. uJoe Nkwanyana. Ngisebenzile nesikhathi eside. uJoe wathi mayefike erenkini wathola thina njengaba abantu abadala kunaye. Kodwa wafika wasihlonipha. Wasiphatha kahle. Ngambonisa nami ukuthi eNkwanyana la kwenziwa kanje nakanje nakanje. Ngiyazi ukuthi abanye abafowethu la bakhona la besebenza nabo ku taxi industry. Hayi mina ngisebenzela umsimango. Ngisebenzela umsimango. Okay. Sengiyabakhulumela noma bafuna ukuvela. Ngithi uJoe vele umuntu kade engisebenze nasikhathi eside. Ngiyabonga nangibabuyisa. hayi siyabonga baba okuncane sokulahlelela nampo tata bayasondela bangibanikeza ithuba nje kancane Asilona idlozi sikhona. Senza ukuthi siphakamisile isandla. Wasibona. Siphakamisile siza lapha yana. Sibingelele umndeni wakaNkwanyana. Sibingelele umndeni wakaMabaso. Silapha nje thina namhlanje sibingelele i-community yonke umphakathi owase Diepkloof. Sizoba la celebrate sizobungaza osukwini namhlanje umsebenzi kaJoe sawuqala naye. Sime lapha thina singabantu besisebenza naye officeini. Ukho konke masibona umndeni kwenzeka into enjengale lisikhumbuze emndenini lisikhumbuze nakuyizukulu zeyizukulwane yokuthi kambe ukhona umuntu onjengalo kaNkwanyana obe waphila. Sinibonge emndeni ngokubambisana. Lokhu enikwenzile kuyinto ebaluleke kakhulu. Siyabonga kakhulu ngathi konke kunzima kunjalo uJehova kuphela owazi. Siyabonga. Singathola ichorus. Okay, ngalo le chorus sicele ubaba uNkwanyana eze ngaphambili.
Sohle na sekuseni ngiyabingelela abafundisi bonke ngelo babo mama obhuti osisi ngibona khona nabangani bami beSunday school ngegameni lamandla lenkosi umsindisi uKristu Jesu Amen. siyambonga uNkulunkulu bathandekayo ohlale muhle ngekhathi zonke singaba amakhanda bozigode umoya imikwe sobahle donda siyabonga kakhulu nisenzele kona sibonge uNkulunkulu ngakhohla bathandekayo ukuthi amakhosikazi ami la amabili Tiyo lo lakhe sibambe lo msebenzi bokumshiyashika osomusimbusisi silana njena kodwa sisebenzile abanye bebelala kodwa thina zange salala sila ngoJanuary February March kwabanzimanyana ngoApril kwabanzima bathandekayo kodwa uNkulunkulu wabamuhle inkosi umusimbusise siyambonga uNkulunkulu nokuthi sibambisane noma sesikhala lapha ku emndenini ukuthi hayi ngathi siyalona bathandekayo sibonga nje konke enisenzele kona manje ke esibonga njengoShemeni walapha kwaNkwanyana imuShemeni lapha 8356 8356 imuShemeni haleluya anguShemena angizibekanga haleluya manje siyabonga konke kwenzekile sibonga bonke nabasizile bathandekayo ngoba le first session siyaya ku second session futhi mase sivulile itshe bathandekayo soba nesi section sazokhuluma futhi ngibonge ngendlela emangalisayo ukuthi kusebenze kanjani siyambonga uNkulunkulu bathandekayo ukuthi angiyeza abantu abakhuthele bakhuthele bese kwanobani uSindi okwemwelasi na ngiyambonga kakhulu ukuthi lokaqala ehamba noJo enza yonke into esesekhona uJo na transport besithi masikhala ngetransport sathi siya operizer avela athi ayimana imoto yami bathandekayo awasiza kakhulu uSindi okwemwela okwamazibuko mwelasi unzima simbonga kakhulu bese ngibonga futhi no Thulane waNkwanyana uzigodi makhanda oyosiza sisayobheka inkomo lapha bathandekayo ngathi sengisemotweni ngithi ngakhetha inkomo lapha ngakhethe sise fresh ukuthi sinezalikazi sinomkhulu bangesinamazinyo ngathi khetha inkomo ezilona sise fresh manje kanti siyalapha eplazini bekune imvula saqhavuza odakeni haleluya masiqhavuza odakeni amateki ngiqedwe kuwasha emasha bathandekayo hawu ithe masengisemoto mangikhetha inkomo zazizonke le bathi ngethe masengilona sekukhumbula sengisemotweni ngithi hayi man ngikhohle ukuzishuta lezi inkomo lezi ukuthi ngikwazi ukulona uThulane oNkwanyana hawo zikode intona andi hawo siyambonga uNkulunkulu wathi atshela lo bekesithu athi qavuza odakeni hamba ushuta inkomo lezi maye seyoshuta zathola sesihlangene zombili manje ngithi awu Nkosi yami uNkulunkulu muhle singamlahla uNkulunkulu bathandekayo inkosi omusinibusise ngiyambonga andi ubaba wakho bengishimelana naye etimeleni
Kodwa manje sewusizo futhi kakhulu. Masishade ngonyaka owodwa no-Andi. Inkosi uMsindusisi. Siyabonga abathandekayo owenzokhuluma nge-second session. Inkosi uMsindusisi. Hayi siyabonga kubaba uNkwanyana. Singathola nje iculo emva kwalo. Amen. Okay, sesifika nje ende ukuphela kwesishini okuqala. So ngisacela nje sonke sihlabeleleni emva kweculo ke bese nginikezela umfundisi ukunene iplatform yakhe yonke. Ngiyabona isession yesibili. Cela nje kakhulu sihlabeleleni eseza ngaphambili. Asibongeni ke sizwe esifike la ukuzosingatha lo msebenzi. Ukuthi nibe nathi njengomndeni ukuthi size sizomaka ithuna likamfethu la. uJolo uzalwa antwami. Ngababuka nje la kwaNkwanyana babona ukuthi bahle kanjani sibazale baba bahle nje. Ngoba sizala into ezinhle niyazibonela nje. Ayibonga inkosi. Naku ke sesizolivula ithi. Kodwa before silivula ngifuna ukuthi sindlule la kule shop nje incane. Yeah, kube khona esikuthengayo okuhlafuna nokuthi ucime iphunga lomlomo. Into eyi yokubekwa kwetshe ibe nama misconception amaningi ekukhuleni kwethu nasekukholweni kwethu nasendleleni le yokukhola mhlambe nawe ube waba nayo lonto. Inkinga yiloku ukuthi abantu ba misinterpret into ekhulunywa uJesu uma ethi nina ni decorate amathuna niwapende abe mhlophe ematshini bese ba conclude ukuthi uJesu bethu ukubeka itshe ku wrong. Kanti uJesu akashongo lokho ebekhuluma ngeattitude amaJuda leso sikhathi bekanawo towards amathuna nabantu abaphilayo. Sezwana hlobo zami. Na ngoba uma ulifundi iBhayibheli nehistory yethu nje uzobona ukuthi uma umuntu endlulile emhlabeni bekuthathwa itshe libekwe ethuneni. I-question ukuthi kungani bekwenziwa lento, bekuyi-tradition nje, bekwenziwani, bekuyinkolelo ethize. Impendulo ithi cha, bekungesiyo i-tradition futhi bekungasiyo inkolelo. Kodwa bekunezizathu ezintathu ukuthi kungani kufanele kubekwe itshe. Number 1, bekumakwa itshe ukuthi lingavandalizwa. Ngamanye amagama kufanele sazi ukuthi indaba yabantu abaye emathuneni bayomosha amathuna abantu ayiqalanga namhlanje ngoba sekunenyawuphi. Into yakudala ingakho bekufanele ukuthi itshe ukuze ithuna liphatheke ngesizotha abantu bazi ukuthi bakhona abanikazi balomzimba otshalwe la. Bekufanele kufakwe itshe so that it serves against vandalism. I-vandalism ke lo mkhuba wokuthi umuntu agitshelwa idimoni avuma ukuba isisetshenziswa sobumnyama azodiliza izinto zabantu angakhokhanga nendibilishi kuzo.
Sezwana ngithi ihlobo zami. Isizathu sesibili esenza ukuthi kufakwe itshe ukuthi bekufanele kubhalwe phansi ihistory yokuthi lo ola uconnected ebantwini abathize abahlala endaweni ethize. So kufanele ukuthi historically kube khona umlando owaziwayo ngaye ukuthi wandlula ngesikhathi esinje wabekwa ngelanga elinje ukuthi ezalwe ngelanga elinje. So it is a mini history ebhale etsheni ukuthi ikhumbuze abantu ngalokho. That's why uzothola ukuthi now uthamehlo nje ubuka la nabantu esingabazi esingakaze sihlangane nabo ekuphileni kwethu kodwa nawufunda lokho okubhaliwe lapha uthola a mini history yalo muntu ukuthi wazalwa ngomhlaka washona ngomhlaka wabekwa ngomhlaka. That's a mini history ebekwe lapha etsheni. Now into ebaluleke kakhulu ke yokuthi why kubekwe itshe ile yesithathu. Itshe libekelwe ukuthi libe yi-act of remembrance to the family. Libekelwe ukuthi libe yi-act of remembrance to the family. Itshe leli akulona i-altari lokuzothandazela inhlanhla. Itshe akulona i-altari lokuzothola umsebenzi. Itshe akuyona i-altari lokuthi uvilapha kuye enkonzweni yokukhonza uNkulunkulu straight bese uzohluphana nomfethu eyiphumulele la uthi uzofuna izinto. Uma ngabe uhlulekile ukumupha ama-flowers esaphila hard luck, uma ngabe uhlulekile ukumtshela ukuthi uyamthanda esaphila hard luck, ngoba itshe alibekelwanga lokho, akusiyo i-altari. It is an act ye remembrance ukuthi ney'ngane ezisazozalwa uma zibuza zithi uphi lo muntu esimbone ey'thombeni endlini, bese kuthiwa yila esabeka khona umzimba wakhe. Nabantu abakhe njengabazoloku bekhula besasebancane nje kufanele bazi ukuthi akusiso isono ukuze ethuneni likababwenu nizoliklina, kusona isono leso. Liyaklinwa ithuna, liyanakekelwa kodwa akukhonzwa ethuneni. Angithi sezwana ihlobo zami, akukhonzwe ethuneni. Ithuna alisiwe umsamo, indawo yokuphumula. Siyazwana ihlobo zami. So it's an act of remembrance ukuthi abashana mabebuza bathi umalume simbona lapha eyithombeni washonaphi, bese nikwazi ukudrive nibalethe lithi yila sawutshala khona umzimba wakhe nethemba lokuthi mhlasa nikhala icilongo uyovuka naye kwabafileyo. Nezukulu zakhe nase bezalwa ingane zakhe nabebuza bathi umkhulu kanti saloke simbone lapha washona ngaphi, bese niyakwazi ukubathatha nibalethe la nithi umzimba wakhe sawutshala la. Siyazwana ihlobo zami, it's an act of remembrance. Ngithi sonke yingakho sifikile la ukuthi sizobona nathi siumndeni nani ningabangani nizihlobo ningomakhelwane ukuthi nizobona la kutshalwe khona umzimba kamfowethu uJonge Sizotha. And siyabonga kakhulu nakukotisa ukuthi uyimele lento umfethu umenzele kahle kanje. Asikubonga usaphila ngoba kuvamile ukuthi emndenini kukhulunywe okubi okuhle kungashiwo. Sibonga ukuthi usiphathe kahle ntombazana. Ngiyaqualify ukuthi ngikubize ngomakoti ngoba ngimdala kuJoe. Ayibonga inkosi. Ya ingane zikaJoe nokho ngapha efamilini yizo bezingibiza ubaba umncane, ubaba umkhulu ngoba yena bekamncane. Maye la abanye bayangigwajisa la bekhona. Bangibiza ubaba umncane abazalwa yilabo bathi. Ayibonga inkosi. So this is an act of remembrance. Siyabonga kakhulu sisi ukuthi wenze lento. NgesiZulu sithi udodile. Yeah, usenze kahle nathi kusenza ukuthi sifile proud ngawe ukuthi sinomuntu okwaziyo ukucabanga azenze lento eyenzakele la. Siyambonga uNkulunkulu, akubusise kakhulu uNkulunkulu, asigcinele wena
akukhulisele neingane, akukhulisele yonke into oyicabangayo enhle uNkulunkulu ayenze iphumelele, ngoba uNkulunkulu akakhohlakalanga, akawadla amandla endoda. Ayibonga inkosi. So sizokwenza i-act of remembrance. Siyezwana ihlobo zami, ake sivala amehlo sithandaze sibonga. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu siyabonga ukuthi sesifikile ekuvuleni kwethu kamfethu Joe. Imimoya ngendawo ayinasabelo la. Imimoya ezulazulayo ayinasabelo la. Lord God Almighty, familiar spirits azinandawo la. In Jesus' mighty name, sikhulekela ukuthi ulonde le ndawo yokuphumula, kungabikho zinto zasemkhathini eziyovela ziveza isithombe singesihle ukuthi thina siyalazi iqiniso. Egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga ukuthi uhambe nathi kwase kwala. Sibongile ukuphumeleliswa ngaso sonke isikhathi. Amen and amen. Kananelo no Impiwe. Phela bazovula uphosha no Lona. Oyibo bazofunda uphosha no Nezuphosha niyazi banitshelila ngithi siyacela uphosha sondelani nasebe bevulile balambula sicela uphosha laba abaliwe basondele beze bazosifundela ukuthi yini lento ebhaliwe la etsheni. Ngicela ukubabona bophosha mabasondele. Nirole bafana nirole kahle. Oh nangu usondele kuphosha. Asingabi nomona ake sishayeleni lelitshe izandla bamlihle. Loving memory of our beloved husband, father, brother, and grandfather and uncle, Nkwanyana Joseph. Sunrise 1977, 11 on the 16th. Sunset 2025, December 7. May your precious soul continue to rest in eternal peace, gone from our sight but never forgotten. Our memories from our touch but never our hearts. May your soul rest in peace. Asibongeni sishayeni izandla. Siyabonga kakhulu. Isikhumbuzo lesi ayivesi sihle bafethu umona phansi. Kuyabonakala ukuthi ku-applyeke ingqondo enkulu la nemali yasebenza ukuthi ilidecorate ithuna kamfethu siyakubonga lokho. Ayibonga inkosi. Ake before ifamily izoza bathatha ithombe ngoba it's their right to do that. Ukuthi bathathe ithombe bela etsheni. Ake ngicele kungathi lo mhlangano senguphathe ngingedwa nje. Ake sicele umfethu uReggie inkosi akasibongele enkosini after this asithandazele. Uthi uneflu ngizawucela bani omunye. Ebengakafika umfundisi Mabaso. Ebengakafiki. Awu na insizwa ngiyabonga kakhulu. Sikhulekele mina. Baba egameni lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Siyabonga Mesiya olungileyo. Sibonga konke Nkosi okwenzakele ngoba konke kwenzeka ngentando yakho. Sibonga amandla, sibonga ukuqiniswa, sibonga ukubusiswa. Sinikela konke ke Nkosi kusukela manje ezandleni zakho ngoJesu inkosi kude kube kunaphakade. Amen. Wanga umusa inkosi yethu Yesu, uthando luka Baba nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele ungaba nathi sonke kusukela manje kuze kube ngunaphakade. Amen. Nokuthula kube kini. Amen. Loku umndeni othanda ukukwenza after this, the ball is in your court. Livuliwe itshe, the ball is in your court. Ningenza ngendlela umndeni ofisa ukwenza ngakhona nokuthi niyoyithatha kanjani ithombe konke kusesandleni zenu.
umcimbi lo ungani vele. Bonga abathandekayo, uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwaba lapha. Simbonge ngendlela emangalisayo, simbonge ngisichasile nasenzela, sibonge ukubambisana kwefamily, sisalungisa umamkhulu, umayina, salungisa sibona nomalume. Angeke ngithi umalume kalakhe, no. Umalume kimi ngoba nama umalume ngamudla ngendlala, ngasabadla ngendlala. Manje umalume uyafika sikhasi iviki lonke, siyambonga mina, siyabonga ngaleli dlela senzele kona. Sithi Nkosi imbusise. Lo nisenzele ngakhona. Sibonga konke nezandla nalaba ebaphamisa izandla. Uma sesibona ukuthi hayi ngathi itshe liyawa. Kodwa baphamisa izandla zabo. Benza ukuthi lo msebenzi uzobe impumelelo. Ngaphandle kwenu ngabe asilutho, ngaphandle kwenu ngabazange sakwenza lokho. Inkosi omusa inibusise. Saphinda ngamakhosikazi wami omabili. Sasho hey basebenzile, sisebenzile. uNkulunkulu uhambe nathi. Wazaza wasinqobela kukho konke. Siyabonga inkosi omusa inibusise. Amen. Mahlisa hebasuka lo atako habathi tanko yinto bafethu ushu akhona lento engenza akhona lento engibamba akhona lento ngibathenyalena akhona lento ngibathenya ngapha akhona lento engenza shu akhona lento engibamba akhona lento ngitobetha akhona lento ngibathenyalena akhona lento ngibathenya ngapha akhona lento engenza achikitshela ntombazana ungasa ntombazana ungawa engithulisi wenzima shu achikitshela ntombazana ungasa ntombazana ungawa engithulisi wenzima shu achikitshela ntombazana ungasa ntombazana ungawa achikitshela ntombazana ungasa ay wenzima
Akhona lento lokikhala kulensi. Akhona lento lokikhalisa amaji. Akhona lento lokihlanyisa my sister. Akhona le. Akhona lento lokikhala kulensi. Akhona lento lokihlanyisa amaji. Akhona lento lokikhalisa my sister. Akhona le. Akhona lento lokikhala kulensi. Akhona lento lokikhalisa amaji. Akhona lento lokihlanyisa my sister. Akhona lento lokikhala kulensi. Akhona lento lokikhalisa amaji. Akhona lento lokihlanyisa my sister. Akhona le. Ntombazana ungitshela ukhalelani noma ukhala ngani? Ukhala ngamarodo noma magundane. Uthi njani ngapha ngiphethe upasta ungitshela ukhala ngani? Ungitshela ukhalelani noma ukhala ngani? Ukhala ngamarodo noma magundane. Uthi njani ngapha ngiphethe upasta ungitshela ukhala ngani? Ungitshela ukhala ngani? Ngamarodo noma magundane. Unjani no pasta 99 ungitshela ukhala ngani? Bifusi nyamalala. Urismadisa benosuma, uMr. Aha benoncamalala. Unjani indoda ebalumayo no pasta 99 ungitshela ukhala ngani? Asambe ngomshini. Asambe ngomshini wami. Samba nahamba nje. Khala. Let's break up Zonke
Oh, wasikowana sandyone nko. Wasi
Uyanibiza ubaba wena Shenza talente talente Shine, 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 go Naite, naite, uyanibiza